7 phezulu. Mkhaya wami. Unjani lapha? Siyaphila unjani? Ngabe bakuphathe kahle abantu eThekwini impucuzelo? Hayi mina bayangizwa. Bebangeke bangangiphathi kahle. Izwe lami leli la kuphethe khona mina. Ukuthi nje ngeke basho phela ngoba umuntu usuke esweni kodwa ke abantu abahambe bayobuka ivideo. Babuke ivideo impucuzeko. Bese beyabona ukuthi abangizonga yini. Yeah. Hayi ngizwa kahle. Uthe sakuphatha endabeni eziningi ekuphathe futhi namanje endabeni eziningi. Kodwa sijabulela nje ukubona ukuthi uperforme kahle ezangaba khona inkingi. Ngabe isikhathi mhlambe isikhathi esitholakele estage ngabe si right waneThekwini. Anganelisekanga bhuti. Yeah. Mina ngumuntu wabantu. And ukwazi la kuzomela ilungise lento. Yokuthi isikhathi akube isikhathi esanele kuthina nabantu. 2 isikhathi sethu sonke la sama artist. Yeah. Njoba sama artist sonke isikhathi sethu asilingani. Angabe khona abantu okuzothwa lawa abanezikhathi ezinde, laba abanezikhathi ezimfishane ngoba abantu bayasidinga ngisho uthola uNkulunkulu uthandwa abantu abawu3. Kumele abakhe sonke saqala kubantu abancane sigcina kubantu abaningi. Nalabo abancane abasemva kwethu bayabadinga abantu abaningi so abanikwe izithuba lokuyoveza into yabo kubantu. So ayingabe khona indaba umculo omkhulu nomncane masokuyiwe stage ngoba abantu bayasithanda sonke. Iyona nje into engikhala ngayo isikhathi engisitholile namhlanje sincane kakhulu kani isezweni lami la. Ngilindela lento emazweni angaphandle mhlawumbe la kuthiwa khona angaziwa khona ngibe nalolo bandlulo kodwa la angilindele kwazela ukuthi unginike isikhathi esincane uyangazi ke wena ngifuna isikhathi sami lana awuzwa yini. Yeah. Hayi ke sibonge sithembe izofika kuyena imessage ngokulandelayo kuyolungiswa amaphutha nje amaphutha amancane. Hayi ngingajabula kakhulu ukuthi ke ubona ngikhuluma kanje irazo yami leya esikhululekelene nayo ukube umuntu mhlawumbe engimxwayayo noma mhlawumbe enginenxa ngabe ngigadula imlwami kodwa ngoba ngiyazi indoda engiphilayo nayo engazi kangcono kunabanye ngizikhululekele nje ngoba ngisekhaya vele okunye ningangifaki. Awushilo sekusho wena sekusho ukugcina futhi siyabonga kakhulu. Umuntu omdala Nkosi nibusise.